Bona ababeningi bayabuza kuma-comment bayabuza. Ngakho-ke ngithatha nga-one, ngenze ividiyo ngithatha nga-one, ngenze ividiyo. Okwakho kumele ukwenze, kumele ube nesiqiniseko sokuthi uya-subscribe-a ukuze noma ngabe nini mawukuthi-ke siyabuya sizophendula lowo mbuzo loyo, kube ukuthi-ke i-notification ingena nje ngokuphazima kweso kumakhalekhukhwini wakho, uthole impendulo ngokushesha. Okubalulekile okumele ukwenze ukuthi u-subscribe, usi-follow-we lapha ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp. Namhlanje-ke sizokhuluma ngamaphupho akhomba ukuthi wena uzoceba okanye wena uzophumelela. Kahle kahle sizokhuluma ngamaphupho abika impumelelo, abika umcebo. Lawa nje engizowasho baningi abawabuzile kodwa ngithe angiwahlanganise la, ngiwabize ngani? Ngisho ukuthi abika ukuceba, abika impumelelo lawo maphupho. Ngiyathemba-ke ukuthi subscribe-ile ngoba awukwazi ukulalela ividiyo uze uyiqede unga-subscribe-ile. Ake sikhulume-ke manje ngokuphupha ufishi. Abanye-ke bayaye bewubize ngenhlanzi. Inhlanzi ufishi, inhlanzi-ke kusuke kuwulimi lwethu lwesintu. Ufishi-ke uma uwuphupha nje usemanzini ahlobile, lokho kusuke kusho ukuthi-ke kunenhlanhla ezayo eseduzane. Njengoba ubona nje ufishi, amanzi ahlobile kuhlangene kundawonye, inhlanhla leyo. Kunenhlanhla esendleleni ezayo okumele wena uyilindele okanye-ke uyaboniswa. Ngesikhathi esiningi sike sithi-ke amaphupho iy'bonakaliso, siyaboniswa. Ngakho-ke wena ububoniswa ukuthi-ke nansi inhlanhla, nakhu okuhle, nakhu umcebo uyeza. Ebese okulandelayo sikhuluma ngani? Ngezithelo. Izithelo-ke iy'ncazelo zakhona zihluke kaningi. Kunevidiyo-ke lapha ku-YouTube wethu unga-scroll-a nje bengichaza nje ngey'thelo ukuthi ukuphupha zona kube kukuthini. Ukuphupha izithelo zizinhle zivuthiwe nje kahle hle. Lokho-ke kusuke kuyinhlanhla nempumelelo. Kusuke kuthi-ke kubika ukuthi khona inhlahla ezayo, khona impumelelo. Njengoba ngishilo ukuthi la sizokhuluma ngamaphupho abika umcebo nempumelelo. Uyabo? Uma nje uyibona nje usukha impela kuleso sihlahla kusho ukuthi leyo mpumelelo iseduzane kunenhlahla enkulu ezayo. Ake sidlulele-ke lapho sesikhuluma ngani-ke manje? Ngezinombolo. Uma ezinombolweni-ke oziphuphayo kukhona unombolo 8, kusuke kusho impumelelo, kusho ushintsho empilweni yakho. Okusho ukuthi uma kuwukuthi ujwayele ukuphupha into ekanjalo, kahle kahle iy'nombolo uma uy'phupha nje kuke kuthiwa-ke uboke uvuke ekuseni uhambe uyodlala i-lotto. Uwumuntu ka-Betway, uwumuntu ka-Hollywood, umuntu nje othanda ukudlala ukugembula.